uJesu Kristu inkosi. Ukhulu ukuthobeka ibingelele baba apostoli, umama apostoli, baba umfundisi uMthembu, umama umfundisi uMthembu, obaba bonke abakhona, omama bonke abakhona, intsha Sunday school, ngibingelele nomshayi wethu. Ngibonga kakhulu leli thuba engilitholile losuku lanamuhla ukuthi nje nami ngizobonga ukuthi uNkulunkulu usangigcinile inyama isahlangene nomphefumulo. Unezwe elapha kuMahubo 37:7 lithi thula phambi kaJehova ulindele yena. Namhlanje ngisathule imangalo ukuthi uNkulunkulu unjani kanti. Esikhathini esidlule ngahanjelwa umndeni wami, ubaba, umama, usisi wami, kwasala mina ngedwa. Bangiqinisa baduduza bathi induduzo yonke ivela kuNkulunkulu. Ngingaqondi-ke ngisayinhlanhlathela nami ngazi ukuthi kwenzakalani. Kwasuka nomzalwane-ke wakhona eceleni wathi indoda ngibona ngathi ukhathazekile. Ngithi nayi yebo kunjalo. Ethi uyathanda ukuya enkonzweni? Nayi ngithanda kakhulu ukuya enkonzweni akunankinga. Hayi bese nginemali mangifika ngo-2018 la sakhonzela kuThulu. Ngifike bengamukele umama nobaba esandenza umthombo engibukele bethi hayi ekhaya sikhululekile kusentabeni indlu kaJehova yabonelelo. Sizwe nje u-free la ekhaya ukhululekile. Hayi ngibonga uNkulunkulu. Mase ngibuya ekhaya ngizwe nginokuthula ngithi naye le ndoda beyisho emjambeni kimi sengisele ngedwa. So ngizobonga uNkulunkulu ukuthi namanje mangibheke emuva ngiyamangala. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngani. Umanje nje angazi ngathini ngoba nginogogo, nginosisi, nginobhuti, nginobaba, basubaba fowethu nosisi. Ngiyabonga kakhulu bazalwane ukuthi nje uJesu Kristu inkosi, uNkulunkulu nje ayibusise nonke angigcine. Mama nobaba ngiyathobeka kakhulu. Kuningi ngakusho kodwa nje ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi uJesu Kristu inkosi.